Awuphakamise usebe sonke igcwele nga ana ngingukulubu phakamise usebe sonke igcwele nga. Thank you. Ngiyabongela sanibonani. Ngiyaphila unjani mami? Hawu kodwa wemeluso ubona intombi kanjani nje? Awuphinde ubukusise kahle. Hi Angel, ukhona, she's playing outside. Ngiyabonga mama. Uyadlala eminyango zethu. Hello mami, kanjani? Ngiyabonga Malindi. Cha yazi ngiphatha ibag namhlanje. Sawubona wemazizi, yebo bakithi, yebo. Unjani no? Lala ngingukuluba. Yazi ngisichargeile lesi speaker. Nale phone angicharge. Singena ngicharge. Sazama ukuphumula kade ngi-up and down ney'ngane. Iyakhathaza igenga ukuhamba nayo. Uphosti bami ngiyabazi. Azoke. Hayi. Yabo indaba yokukolpala kwami iyahlekisa. Kahle sengiyahleka manje. Qala bekuthi angikhali manje sengiyahleka. Hayi. Angiyazi nje mina umuntu ovela afutheke nje. Hayibo. Ngidlala ingoma yamacena. Ngikhathele mina. Igengi iyacobana yi. Enibona bane energy. Manje sehlile. Ngiyaphila mami. Cha yabo lento yaNkulunkulu uzalwa no akazalwa lonye iyangikhatha. Cabanga kamacele last week umama omdala nje wathi nje nayi lengane ave ngiyithanda mase uNkulunkulu akazalwa nonyo. Jo emsebenzini sana ngilosisa uthi uNkulunkulu yo ngithi kodwa ngangithini ngangidlala. Aba ngesithanda sinokukodwa beshashashe emguga yi. Kodwa ngoba isuke esikhulisini wena. Uma ngakuleya mama. Uma ngakuleya mama. Uma ngakuleya mama. Shooting your bang, saying it down. Wema mthimkhulu mina ade ngisho ukuthi yabo nje laba bakhiphile omzukulu abajabule manje ngoba ngithi mhla 31 yonakala. Hayi and nginethemba nje elikhulu akaza geje lo abhuti hleze senzela nje iqiniso. I can't wait, shame. I can't wait. Okay, look at you every day. Mamiza nyabona.
Ubani? Yo. Kade nginqonqoza uzize manje. Nixoshwa yini manje kodlana? Nixoshwa yini kodlana? Same activity soyenza. Kanjani? Into soyenza. Soyidlala. Hamba niye kulela desk lapha phambili. Ni check ukuthi mapha ama activities akhona. La ade nenza khona ile lamakhadi. Ni check ukuthi yini available. I-desk. Lapha kusingena khona. La kade nginisayinela khona amaphepha lawo ama activities. Lapha esikhwameni. Yeah, you and my condom. Don't stop. Okushuthi ngiyofaka ngihleli ngedwa. Maqonqoseni. Hipo. Hayi ngeke. Mabuda. Hayi ngeke mina nginayo i-ex. Lo wathi inhlonshi. Into ekuthiwa i-ex nje into enganayo. Hlobo. Hayi ngeke udidekile mfowami. Can never be me shame. Into ethi ex nje into enginayo. Anginayo nje leyo nto. Uma ngahluleka mama ngiyabonga samke mabizo wami. Ubani loyo Sam? Muphi mama? Oh bengisho umkhulekelo sengiyakuzwa akakazi wasiphoxa nami sengilindile mfana. Hayi afuthi nje lokho kwathi inhlongo akageji shame. Okushuthi ngiyofaka ngihleli ngedwa sabona amantombeni. Yebo siyabonga. Hello Siphindile. Okushuthi ngiyofaka ngihleli ngedwa. Maqona nawami kanti. Yiwe maqonda. So besidlala ezinye next week. Ezintsha sikhuphuka ngazo. Sila. Uyez, ukhona uyez. Sweetie, I want to send you something, yes. Okay, mommy. Please DM me. Go check out the MG respond. Ngiyabonga mamgeng. Uma ngahluleka ma. Iculo lamacele leli. Thanda kapha. Iwe maqonda. Okushuthela asanda. Maqona nawami yandubihle phila. Ngikhathele ibheki ithini lo mzuzu. Mina ngiyaxakeka lento ethi ukuthi sebancane nje sesiphathwa amabheki. Hayi. So sifike eminyakeni yoma bethu kobe kunjani ngempela. Hayi. Futhi ayinendaba uthi ngimile noma ngihlezi ebuhlungu nje. Ayihlangana nalokho. Umuhle sisi saw you at Bullies Tuesday, Wednesday. Chuthi wabona mina mama ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga madonsela. Anginendaba namfana. Yenkanini kuyangihlula ukothamela abanye abadala. Hawu mina ngiyaziwa phela ukuthi ngibheja ngomkhulekelo. Folosa ngaye nje. Qala ngaye. Kuphi. Ngiyaziwa nje. Hello Mamsi. Samke ngiyafa ebusweni yini engangisiza lapho kuzisi. Okobuso. Ish mama mina angisidayisi skincare. Angisidayisi skincare mamina. But ngakusharela nje izinto engiyisebenzisayo mina. But also angazi ngibe nenkinga ngesikhumba.
yabo. So mhlambe i-guidance yami i-off, but ngingayenza i-video ngishare izinto engiyigcobayo. One, ngigcobe i-serum yakagani, ngigcobe i-face cream noma i-face moisturizer yaka-Ordinary, ngihlanganisa nalamafutha lawa aka-Pep, yabo. And then ngigcobe i-sunscreen yaka-Laro ban. Izona izinto engiyigcobayo mina lezo. Musungijwayela kabi wena Mlambo. Musungijwayela kabi nje ufuna ukuthi manje ngikunake ngoba mina ngizokuphoxa unye. Musanje ngijwayela kabi imbombo wakho. Ngisho ngathi itsepukala wena nami. Azongicika lona. Mase ngasangibona ngize ngiyisearch indlela omchaza ngayo haba kithi mama ngiyabonga. Thandwa yimina mawande. Angichazele sakho sami ke kwesinye isikhathi kube ngathi uyakha. Ngiyayidetemela vele. Sanibona sunscreen uqala ngayo, cha ugcina ngayo mama sunscreen. Uqala ngeserum, uze ngeface cream or moisturizer, ugcine ngeserum. Umuhle ngisho kwada uyangicika lo engiphaphele. Ngiyanti mina nginolaka nje vele isidalwa sami. Manje nje ngiyambotha unangilona. Ngisho ngathatha itsepukala wengane isidalwa. Awu vele wayokayele bani umsakathi. Beke sawucithi umsakathi. Beke sawucithi umuntu ushiswa yilangani. Igaduzi lapha ebhukuda. Ngiyabonga sithando sami. Vele wayokayele. Ngisayindaweni endaweni nje ngambe nezingane. Vele wayokayele bani ngisaphumula nje. Ziyadlala zona uZizu no-auntie, the boys are doing some activity. Hi sis, I once saw you posted ama-pills aka-gluten asebenza kodwa hayi mfana mfo wami mina angabe ngiqaba amanga nje ngawaposta ngawadla ngangawaqeda, so anginayo nje i-review, anginayo nje ngidlala ngawo. Bathi unomanxeba ngawe abuhlungu ibheke yazwa. Ngiyabonga Ntibani. Uma lapha emhlabeni bese ngiphuma kanje sebeyosala beseyindaba. Sobe uma lapha emhlabeni bese ngiphuma kanje sebeyosala beseyindaba. Sebeyosala bexoxelana bodwa sebeyosala beseyindaba. Sobe uma lapha emhlabeni bese ngiphuma kanje sebeyosala beseyindaba. Thank you. Sasizolinda isimamo sodondeke silibhekise emamphuthu. Hey, kobona ka. Sahlanganisa. Kuba safika ngimagcina bese ngiyacula. Yebo phela forever umculo. Forever umculo lo ngimqalaza la ku Find Mine. Yo ngikhathela. Yazi benga right ukuthi nginephe nje noma i-hour load ingane zisaphumile. Ngoba ayishame.
Mabe bhoreka nje bazokuthi umama fanenze iplan. Kanti energy nje. Zero. Ngiyaphila bhuti njani? Ngiyajabula mawuphila nami ngiyaphila. Usesontweni thina sikiphile lengane. Yena usesontweni. Yena usesontweni thina sangena emotweni sonke sahamba. Hi sisi, how is it dating someone who gives me my man has kids I don't have and I love him but I'm scared for him to pay lobola. Is there no baby mama drama? Mina ngazi lutho ngo baby mama drama ngabe ngiqamba amanga nje angiyazi leyo nto ayikazi ngehlangalele akunankinga nje. Anginankinga nje at all. Ngikholelwa ukuthi umuntu okufanele enze iqiniso lokuthi lokho akwenzeki uye lo sokubhekene naye. Bekumele nikhiphe kusasa niye esontweni namhlanje. Hayi. Sambizulu sobuya kusasa. Athi ngimfonelezeke ngoba ngiseduzana. Hayi mthinto uzomthola. Mthinto uzomthola. Nangu sisomuhle amasikani ngiyabonga sithando sami. Abo masabe ibongela bangibhora tu. Awukangwesabi nomunga awudubula phela. Khona iphathe ngithandayo ukuthi ngilinde yona ngamase uyadela umama ongayisalanga insizwa ngokuyokhululeka ngosuku logcina. Umama ongayisalanga insizwa ngokuyokhululeka ngosuku logcina. Owami uyohlalela ovalweni. Umama ongayisalanga insizwa ngokuyokhululeka ngosuku logcina. Uyikhonzile inkandla sisi. Sabona sisi mnyabo omuhle ngiyabonga Mangcube. Awuvele wayegayele bani umsakazi. Ake ngidlala umtuba ke manje. Yakufanele ring masebenza wedding, will you change it or add a ring band? I'll change it. Papa. And Lena ile engiyona my engagement ring. What esengilontonjile when I got engaged, iringi yayinkulu at that time. So they had to take it back bahambe bayo resize. Waswangithengela this one to bambisa. Now leyayana my actual engagement ring isincane njengoba sengigeni weight, so sengifuna ukuyihambisa ke ukuthi iyolontonjana bayo extend ngase ngigqoka lena ngoba lena it's a bit loose. I-right kahle nje yanginela kahle. Ngobuwena olithemba lami bengicela ungadidwa ubuhle bomhlaba le phambili. Awuyigoli igoli nyale sabi igoli lapho yakhona bahamba bengabuyi bonke abaya kule yandawo.
awigoli ma igoli nyalesabi igoli lapho yakhona bahamba bengabuyi bonke abaya kuleya ndawo bahamba bengabuyi uyigoli nyalesabi igoli lapho ngizonimema khuleka bonke abaya kuleya ndawo nango-ke lowo nkulunkulu azalwa nonyoka shembe uyisandwa sami don't do what wohlala nawe noma kukuhle noma kukubi thembela kimi uyisandwa sami akya cela bathi ngiyakuthanda nganye abantu uba ngibusela komalume bakho kuthi uluntsholwa ngezingaphi uhambe umaweni awu ngiyakuthanda dali ngiyabonga kakhulu thank you so much thank you so much precious ubefikile empilweni yami uma ngikude ngiyakhumbula mina awungithenjiwe ngiyakuthanda dali awubefikile empilweni yami uma ngikude ngiyakhumbula mina kulolu ngithenji ungithenjwe njani ngidlisiwe manje Ay mahle ngiyabonga hawe samkiwazoyilamula mina le ngoma bengiconte ngingayazi yabo mina ikhona-ke ngingayazi yabo lele ithini kanje nkosi yami kodwa nje lela ku-TikTok kakhulu le khuluma ngokuthi usejele omunye angazi kunjani yabo leyo ngoma leyo hayi angiyazi mina angiyazi into engicula laphana in fact angiyiculi nje ayi ngeke yabona-ke le ngiyinyanya ngempela-ke lezi dema hayi ngathi ngizame enye-ke ngenzela umahle kodwa lethi uyohlezi edima ayi ngeke nanake nansi engcono le yes lekade iculo Papa Jizo la angiyazi le yanto mina le yanto leyana ukuthi thiwani laphana awungifuna into zami into ngiyazifuna ngifuna into zami ngiyazifuna ngcono-ke lena hayi lawa amanye sengiyalalela ngangezwa kahle kodwa-ke vele ingoma iyakwenza lokho so safana uyilalelisise kahle uyinika isikhathi hayi bo ulilizelani uthini Thabeni awu ngeke Thabeni sengayixoxa kakhulu leyo ndaba leyo I'm sure akekho umuntu ongayazi manje
Hayi ubuthumi ngeke sura nomunye kungenze lutho ngithi awuzile ngodlame uthi awuzile ngodlame bunge kungenza lutho ubuzokwenzani uthi awuzile ngodlame hey uthi awuzile ngodlame bunge kungenze lutho ubuzokwenzani ha hlabathi ngithi amahlabathi ngithi amahlabathi into kanini kwenzakalani Olundi marufuku ibuhlungu ibheke uThontsi angixobe masebuya and ngiyamuzwa yazi okay kushuthi usabhizi unwa